Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kaShaka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka. uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli. Umfoka Mbanja uKhathini uMagutshwa. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngifike la kwi-channel ethe enkulu Impunga Yesintu TV. Angibonge kuwena mbukeli weMpunga Yesintu othe wasubscribe kwi-channel yethu ngoba ila ikhona ngezibalo ngenxa yakho. Abantu abaningi bayayibona le channel ukuthi inkulu ngenxa yakho. Ngiyabonga futhi kubona bonke abantu esebeliphonsi ilitshe sivivaneni. Kulo hlelo lo lesifisa ukolwenza lokugqokisa abantwana. Ngiyacela ke nawe mbukeli weMpunga Yesintu uphonse sivivaneni. Ithongo lakho lobe selikwazi ukuthi likuphi inhlanhla. Ngenkathi bebonga laba bantwana bejabula, inhliziyo zabo zinokujabula. Uyobe usithola isibusiso. Namuhla ke bafowethu nodadewethu ngiyimpunga yesintu. Ngiyinqawe eshunqulwazi, ezinye inqawe eshunqa intuthu. Ingwe ehamba namabhubesi. Bafowethu namhlanje ngifisa ukuthi ngizokhuluma ngesihloko esibalekile kakhulu. Wonke umuntu ophilayo phansi komthunzi welanga unawo umsamo. Wonke umuntu ophila phansi komthunzi welanga impilo yakhe isekelwe yiwo umsamo. Yini umsamo? Mawufunda incwadi indlela yesintu ekuyincwadi ethu entsha ephume ngonyaka ophelile. Kuthiwa umsamo yithongo. Ayikho enye into esingayibiza ngomsamo okanye ayikho enye into umsamo oyiyona ngaphandle kwethongo. Abantu abaningi banolwazi lokuthi lapha endlini yasenhla kuleya ndawo esiguqa kuyona ngokuzithoba kwesinye isikhathi senabe sishisa impepho sikhulume nabalele bazi ukuthi umsamo ilowo. Omunye umuntu wazi ukuthi umsamo isibaya kanti umsamo yithongo. Kuleya ndawo yasenhla la sifika khona senabe okanye isiguqa esishisa impepho. Uma lingekho ithongo ningalingenisanga kuleyo ndlu awukho umsamo, aninawo umsamo. Nesibaya maningazange nisibike amakhehla niwangenise khona aninawo umsamo. Kusho ukuthi leso sibaya sakina siwona umsamo. Njengoba ke bafowethu nodadewethu umsamo uba umsamo ngabantu abadala. Kusho ukuthi umsamo abantu abadala. Masikhuluma ngomsamo sikhuluma ngethongo. Yingako nawe siqu sakho umsamo ngoba wena wembethwa abantu bakini. Wembethwa amakhehla kini, wembethwe izalukwazi zakini. Yingako nawe umsamo qobo lwakho. Namuhla ke mbukelo weMpunga Yesintu ufuna sikhulume ngokuthi siuvikela kanjani umsamo wethu ukuze uhlale uhlanzekile, uhlale uqondile ngaso sonke isikhathi. Uzokhumbula ukuthi umsamo wethu woniwa izinto eziningi ezahlukene. Umsamo yethu yonakaliso ukuthi kukhona abantu abathumela izinto ezingalungile egcekeni lomuzi wabo abantu abadala bakini. Ngenkathi bethumela izinto ezingalungile ezizilwane bese bona bangahlaliseki bangakwazi ukuhlala nalezo zilwane bagcine bewuduba umuzi bephuma. Uzokhumbula ukuthi ngokwesintu nangokwemvelo zikhona izinto okanye izaba ezenziwayo ukuze umuzi ukwazi ukuthi uqinise. Yabona bafowethu lento yethu yokungenwa kakhulu inkolo. Inkolo isingenile kakhulu emqondweni yafika idunga imiqondo yethu. Kunomuntu owazi ukuthi yena ukubethela kuyiphuthu ukubethela. Mawubethela usukuvikela umuzi wokhokho bakho nomkhulu bakho.
okuwukuthi imimoya emibi ethunyelwa abantu egcekeni lomuzi wakini ingakwazi ukufika ihlala izinze ukuze ithongo lakho lingeke lisebenze ngokwadlulele, lisebenze overtime. Uthola ukuthi manje ithongo lisebenza manje ukuchitha izitha, lichitha zonke izinto ezimbi esikhundleni sokuba ngabe lisebenza ukuthi liyanikhanyisela nina. Bafowethu nodadewethu, lezi zinto lezi ziyinsila yethu. Okhokho bethu babekade bebethela bewaqinisa amagceke, kodwa thina sisakwenzi lokho ngesizathu sokuthi inkolo ithema isingena. Inkolo asiyinikwanga kahle, sayinikwa ngesandla semfene, yafike yasilimaza emqondweni. Asisakwazi ukucabanga ngokuphusile, kodwa konke sikucabangayo sivele sibeke yona phambili bese yasitha ukuthi sicabange ngendlela ephusile nokhokho bethu ababekade behambisana nayo. Igceke bafowethu liyavikelwa, liyaqiniswa igceke. Uthi ulithembe ithongo kodwa igceke lakho usuliqinisile ukuze igceke lakho lingeke libe lula, ngoba igceke emalilula abantu bazothumela izinto ezingalungile. Omakoti baphakathi kwekhaya uthola ukuthi bazochithekelwa izisu, kanti igceke lingcolile, igceke linezinto ezingalungile abazijombayo omakoti mabekhulelwe bese izisu ziyashabalala. Ngoba igceke lakini aliqinile, aliqinisiwe, akukho okufakiwe okuyizikhonkwane zemvelo umkhulu omkhulu awayekade esidalele kona. Ngoba yonke into bafowethu umkhulu omkhulu wasidalela yona thina abantu abampisholo. Okokuqala lokho bafowethu ukuthi uma usunawo umsamo kubalekile ukuthi phela igceke lakho liqinise ukuze lingeke libe lula abantu bangathumeli izilwane. Umuzi wakini ugcine manje udlala izilwane ngesizathu sokuthi igceke lakini aliqinisiwe. Uzwe izinto ezigijima phezulu, ubona amakati ongawazi ukuthi lamakati aqhamukaphi, ucabanga ukuthi wena amakati, ubona izinkukhu ongazazi ukuthi ziqhamukaphi, kanti izilwane lezi abazithumele. Igceke bafowethu liphinde futhi lingcoliswe izenzo zethu esizenzayo egcekeni lomuzi wokhokho bethu. Kunomuntu okathi umuzi wami lo. Mina ngeke ngibatshele mina bathi hey cha umuzi wakho uyazama, ngithi akuwona wami, umuzi kamkhulu, umuzi kamdumo, anginawo umuzi mina. Owami umuzi okwakhiwa indodana yami. Ngokwesintu ayikho into ethi mayenziwe ingane bese ibe ibizwe egameni la ingane. Sizithola senza amaphutha nje ingoba wena lo muzi wazi ukuthi owakho ngoba naku wakhiwe izithukuthuku zakho. Kube lula kuwena ukuthi manje ngoba naku intombazana yona le ekhaya uwena owakha lo muzi wakini. Wavusa wazakha izindlu, wabukeka wanesithunzi, bese kube lula kuwena ukuthi ulande indoda uyilethe kini. Noma usubanjwa abazali bakho kube nzima ukuthi bakuthethise ngoba wena unemali, uthatha isinki usibeke phezulu kwetafula, izinto zenziwa uwena. Usukunebhadi mawunjalo, uzokwenza izinto ezingagunyaziwe egcekeni, kodwa wena uzenze ngokuthi ngoba naku wena okwazi ukuthatha isinki usibeke phezulu kwetafula, ingoba naku wena ithonge limphathisile, unebhadi mawunjalo. Insizwa yakithi kuyawungcolisa umuzi wakini ukuthi uthatha amantombazana uwalethe egcekeni. Ngenkathi uthatha amantombazana uzokwembatha nawo kini, ungagunyaziwa abazali bakhe esigcawini. Uyangcola umuzi, ligcine liphuma ithongo liqhele liwushiye lowo muzi usala uwodwa ngoba kukungcola ukwembatha nentombazana egcekeni lomuzi wakini ungayiqholisile. Bese liyaphuma ithongo liwushiye umuzi, usuyonakala umsamo wakini. Wonakalela bonke abantu bakini ngenxa yakho, ngenxa yezinto ozenza ngobumnyama, ngenxa yezinto ozenzayo ngoba nawe wena ufuna ukufeza inhloso zakho. Ithongo seliyaphuma liyawuduba umuzi. Nawe dadewethu ngenkathi uqala ulanda indoda ngobumnyama uyiletha kini, usuyonakala umsamo wakini. Wonakalela bonke abantu bakini, nabe kade bezophumelela basaphumelelanga ngenxa yakho. Mawubheka wena kuzoba khona isimo osenzayo phakathi kwekhaya esizokwenza ukuthi abantu bakini bacekeleke phansi, awuyena yini umkhunkuli makunjalo. Asivikele bafowethu imisamo yethu. Ukulihlonipha nje igceke kukodwa kukuvikela umsamo wakini.
ngoba kini kade babe bangenisa abantu abadala bathi bayahamba bezokuthiwa abantu abadala abekho baphumile. Bakhishwa yini uma izenzo zenu nokunyathela kwenu kuhamba kahle phakathi kwegceke? Yini bakhiphayo abantu abadala? Yabona manje sengikhulume ngezinto ezimbili. Okokuqala, ukuqinisa igceke kuyawuvikela umsamo. Okwesibili, ukuhlonipha egcekeni kuyawuvikela umsamo. Phakathi kwegceke ungabanga umsindo. Ungavela ushaya ingane nje kukhala ubumaye phakathi kwegceke. Singayithuki inhlamba phakathi kwegceke. Singathukani phakathi kwegceke, singaxabani phakathi kwegceke. Ngoba lo muzi akuwona wethu kodwa lo muzi wokhokho bethu. Umuzi wamathongo. Ubani igama lomuzi wakini? Asayiqambi namagama emizi. Kanti kubalekile umuzi ukuthi uqambe igama, kodwa sobuya sizochaza ngokubaleka kokwetha umuzi igama, ukuthi kubaleke kangakanani ukwetha umuzi igama. Namhlanje ake sithinte la ekutheni siuvikela kanjani umsamo ukuze uhlale uhlanzekile. Kubalekile ke bafowethu ukuthi nendlu yabantu abadala nayo inikezwe leyo nhlonipho. Singenzi noma kanjani. Endlini yabantu abadala awubangwa umsindo. Endlini yabantu abadala bafowethu kuyahlonishwa. Akekho umuntu ovumelekile ukuthi uma engena kuyo akhumula benquno. Kodwa abanye abantu bathatha abantu abadala babafaka emakamerweni. Uthola ukuthi lelo kamera umuntu uzokangena kulona enquno. Ungena kanjani endlini enabantu abadala unquno? Uyawona umsamo wakini. Uma kuwukuthi into enjalo wake wayenza, kufanele wazi ukuthi umsamo wakini wawona. Nako kunye okubaleke kakhulu. Njengoba wena umuntu siqu sakho umsamo wakini ngesizathu sokuthi abantu abakwembethe, abantu abakuwena egazini, abantu bakini. Kubalekile ukuthi nawe konke okwenzayo ukwenze ngokuqonda, ungazithatha uzifake emahlazweni, uzifake ezintweni ezikungcola, ngoba ngenkathi uzifake ezintweni ezikungcola ungcolisa lethongo lakho, ungcolisa lezithunywa ezikuwena. Mawungcolisa lezithunywa ezikuwena akuzona ezakho wedwa, kodwa yithongo lakini. Umsamo wakini usuwonile ngezenzo zakhe ezimbi. Omunye umuntu uthola ukuthi uyena umnikazi wempepho, kodwa uyahamba aye kothenga omahosha, enze yonke into ebhedayo. Uthola ukuthi nomeye empepheni akazihlambulule ekutheni aye kokungenana esedlihlambululile. Umnikazi wempepho ukwazi ukuba umnikazi wempepho kodwa bese wehle wenyuka nonondindwa. Wenze nje noma ngabe yini oyithandayo ukwazi ukwenza lokho. Ukuba umnikazi wempepho kuyisiphiwo kwakona kukodwa. Ngoba ukuziqoqa nokuzigada akuyona into yanoma ubani. Asikwazi ukuthatha impepho siyinikeze umuntu esimbonayo ukuthi uyehluleka ukuzigada, uyehluleka ukuzishayela umthetho yena. Bese siyithatha impepho siyinikeze yena. Ngoba lo muntu oshisa impepho uyena umuntu oyisitebiso sethu phakathi komuzi. Ngoba umuntu lona ohlanzekile, owethembekile nakubantu abadala, ozothi uma efike ezokhuluma nabo, bese abantu abadala bayakwazi ukumthobela, bamlalele, bamuzwe, bese leyo nto leyo ayishoyo bakwazi ukuthi bayenze. Kodwa uma kuwumuntu ophilisa noma kanjani, abantu abadala ngeke bakwazi ukumthobela umuntu ongabathobeli bona, umuntu ongabahloniphi bona. Ingakho lento empepho ingayi ngokuthi umdala yini, kodwa iya ngokuthi abantu abadala bayafuna yini ukukulalela. Uma simkhethe umuntu oshisa impepho, kubalekile ukuthi simkhethe kahle. Yabona nje ungazihloniphi nje wena, uhambulala nabo bonke abantu laba. Nayo lento yocansi bafowethu iyawungcolisa umsamo, asikubeke lokho. Umuntu into yocansi engawungcolisa umsamo umuntu ogunyaziwe uma ewesifazane, umuntu abazali bakhe abamdonsa ngengalo baya komnika indoda, leyo ndoda afike yamqholisa. Bafowethu uma sizobalekelana neqiniso, izinto singazikhulumi njengoba zinjalo, nezingane zethu ngeke sazikhulisa ngesiminya, kodwa izingane zethu nazo sozikhulisa ngezeleze okungeke kwasiza izinsizwa zakithi. Mawuzazi ukuthi umuntu wesifazane uyamthanda, beka imali umlobole. Isibindi sokwembatha naye ungakhiphanga lutho sithathaphi. Wena dadewethu isibindi sokwembatha nomuntu wesilisa engakhiphanga lutho sithathaphi.
leyo nto iyawungcolisa umsamo wakini. Kubalulekile bafowethu ukuthi sihloniphe abantu abasembede, nathi sihloniphe ngoba simsamo yasemakithi, ukuze imsamo yasemakithi ingeke ingcole ngathi. Isintu bafowethu siwumthetho, isintu bafowethu sihlambulukile sisodwa noma kuthiwa amasonto awekho njengoba endulo ayekade engekho, kodwa abantu ababephila endulo babephila ngokuqonda, babephila ngentando kaNkulunkulu. Ingakho babekade bekhula baze bakhokhoba omkhulu bethu ngoba babegcina isintu siwumthetho. Uvikela kanjalo kumsamo bafowethu. Kwawena muntu kufanele ukuthi uzigade kwawena indlela owenza ngayo. Uma kuzazi ukuthi kukhona amaphutha athile owenzayo njenganayo lento yokwembatha kakhulu, uthola ukuthi wena uthanda ucansi kodwa ugunyaziwe, liyangcolisa ucansi bafowethu kakhulu, hayi kancane. Uma uyinsizwa uzithanda awembathi nabo bonke abantu besifazane. Nawe futhi uma umuntu wesifazane uzithanda awembathi nabo bonke abantu besilisa. Wonke umuntu wesilisa wena ohlangana nawe uyakwazi ukwembatha naye. Awuhloniphi umsamo wakini, awuhloniphi. Naku-ke bafowethu esingakwenza emaphutheni ethu esiwenzayo enza ukuthi umsamo wethu ugcine ungcono. Ayikho into ebaluleke njenganokuthi uma uwumuntu uhlala uzihlambulule. Uma nje umuntu nje kubalulekile ukuthi uhlala uzihlambulule. Kodwa kuzihlambululeni kwakho akusho ukuthi uma usugeza inyawo ekade zinodaka phinda futhi ubuye lo dakeni wenza into eyodwa lapho. Kodwa kube ukuthi uma kuwukuthi uwele kulelo phutha lelo, yiba nendlela yokwazi ukulungisa. Ngoba manje sinabantu la umuntu avela athi umethandana nomuntu wesifazane uthothi umfice esenolwazi lwendoda. Methandana naye ke manje usefuna ke manje ukuthi nje abe yinto yakhe ke manje edlala yena. Nengoba uyivuma leyo nto bodadewethu. Ukuthi lenzeke iphutha akusho ukuthi sekufanele manje udlale lesigebengu lesi. Unalo ilungelo lokuthi uzivikele, unalo ilungelo lokuthi uzihloniphe. Umtshele lona ukuthi akahamba ayekini ayokhuluma nabazali bakho ukuthi kwenzeke iphutha lele lenzeka kuwena, akusho ukuthi sekufanele ube yinto yokudlala abantu besilisa. Ngiyanqaba ke nami, akusho lokho. Kufanele ukuthi insizwa uyitshele ungembathi nomuntu wesilisa engenzile lutho. Ngeke aphinde enze lutho. Umuntu wesilisa ngumuntu wesilisa mina. Kulayeleni ke lokho engikushoyo bodadewethu ukuthi ungabolinge wembathe nomuntu wesilisa ngoba ngeke aphinde enze lutho. Yokuyeka kanjalo. Hayi bafowethu angawageqa amagoli. Makukhona la obona umbukelo wempunga yesintu ukuthi asifinyelelanga khona la kuma comment section. Asiyiqhube bafowethu besikhuluma ngokuthi umsamo siuvikela kanjani umsamo. Ayikho enye into esiuvikela ngayo umsamo njenganokuthi thina siziphathe kahle. Ukuhamba kwethu kuqonde kube qotho. Emagcekeni emizoba babethu senza izinto ngendlela eqotho nangendlela ehlelekile nangendlela enenhlonipho. Bese siyawaqinisa amagceke okhokho bethu. Nokulihlambulula ke nje bafowethu kuyawusiza umsamo ngoba ngenkathi ulihlambulula ziningi izinto ezidilikayo kuwena, ziningi izinto ezambulekayo ezikhanyayo ukwazi ukuthi uzibone ukuthi kunobungozi la nala. Abantu abadala bayasizakala nabo ngenkathi ubageza. Bese nihambe nobanikelela nakwaShembe nicela uShembe ukuthi abakhumbule la bekhona, abakhanyisele, abakhiphe esigodini sosizi. Iyona ndlela ke le esiuvikela ngayo umsamo ngoba njengoba ke thina sikhonza kwaShembe sathunywa yibona abantu abadala siziyelanga thina, kodwa ibona basiyalela ukuthi hambani niye kwaShembe. Manifika kwaShembe bese nifike nisithethela amacala ngoba khona amacala thina esingakwazi thina ukuthi siwalungise, kodwa esothi masifika siguqa phambi kwenkosi enkulu yasekuphakameni uShembe bese bona abantu abadala bayakwazi ukuthi batakuleke. Kuba khona ke iminikelo eyenziwayo kwaShembe. Mawuyokwenza leyo mnikelo ungabolindela ukuthi mhlawumbe uzowina ilotho, cha. Yothetha icala. Ayikho imali etholakala ngokuthi uyonikela kwaShembe. Kodwa into etholakala kwaShembe mawuyonikela uthola ukuthi okhokho bakho lamafinda ababoshwe ngawo bayaqaqeka. La bekhona emajele uShembe uyakwazi ukuthi abakhipha abavulele.
iyona into etholakalayo leyo. Moya kwaShembe uyile ukuthi mhlawumbe uyothwala uzoceba. Lo muntu wena owambona ngokunikela kwaShembe wabe sedlondlobala ephakama ingoba ithongo lakhe lakwazi ukuthi mase liqaqekile labe selimbonga ngaloko elambonga ngako lamnikeza umcebo. Wena ke musa ukuthi moye kwaShembe uye konikela bese emqondo nakho kuduma imali ukuthi nawe uzoceba udlondlobala. Hayi, ayikho leyo nto, ayikho leyo nto. KwaShembe kuthethwa amacala abantu abadala. Yona inhloso ke leyo ke yokukhonza kwaShembe. Akukona ukuthi uyahamba uyonikela, unikelele umsebenzi, unikelele yonke lento yalemhlabeni. Akuyona inhloso leyo. Inhloso enkulu ngomuntu uma abantu abadala bemthathe bamusa kwaShembe ukuthi ayokhonzela bona, ukuthi uma efika phambi kwaShembe afika anikele athi inkosi yamakhosi ngiyacela ukuthi ungikhumbulele okhokho bami, nabo bese bengikhanyisela ukuthi kupho okunye abafisa ukuthi ngibalungisele kona. Uzokhumbula ukuthi okhokho bethu nomkhulu bethu namakhehla amadala okhulukhulwana nogogo abadala izalukwazi ezindala kukhona amaphutha abathi mabehamba emhlabeni bahamba bewenzile kodwa thina singawazi. Kodwa ngokuguqa kwakho phambi kwaShembe bese uyanikela uthi mina ngusibanibani wakwabani emzini othile, nayo ke la ifika khona ke bafowethu. Yabona ngenkathi uthi unikelela abantu bakaNgcobo, baningi abantu bakaNgcobo, nami nje uMapholoba komalume. Kodwa umuzwa kini uqambile, umuzwa kini unegama, yonke imizwa kini inamagama. Uzothi mawufika uzethula lapha ukuthi wena usibanibani wakabani odabuka ekuthaneni emzini othile, bobe sebesondela bonke abakini, bobe sebazi lapho ukuthi awubizwa thina. Ngeke kusondele bonke abantu bakaNgcobo ugcine manje into zakho zixoveka. Kodwa sokukhuluma lokho mbukelo wempunga yesintu ukuthi kubaluleke ngani ukuthi umuzwa kini ube negama. Hayi, angawageqa amagula ngoba ngemuke. Ngiyacela bafowethu kulo mfanekiso oqoshiwe siwuthathe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Siqhubeke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Kukhulu bafowethu, kuningi esisazonilethela kona. Ngiyacela bafowethu nisichase siyimpunga yesintu. Sifisa ukugqokisa abantwana bafowethu isicathulo ngepheya nje elilodwa ozolikhipha mbukelo wempunga yesintu lokwenza omkhulu umehluko. Nazi-ke inombolo bafowethu nishayela kuzona noma ufuna ukuzothola umhlahlandlela emphilandaba nempunga yesintu kuyabhukhwa la bafowethu. Uma uzofika la emphilandaba sizohlala phansi sixoxe. I-consultation fee yethu iba u-300 bese sihlala isikhathi esiyi-hour, 303 rand bese sihlala isikhathi esiyi-hour. Kuyenzeka-ke bafowethu omunye angabi nayo imali ngoba asifani bafowethu. Uma ungenayo imali usuke umukelekile, uyakukhipha lokhu onako uma ungenayo imali. Uma kuwukuthi sikocingweni ukude nathi kodwa ufuna ukukhuluma nempunga yesintu, isikhathi esiwu-30 minutes kuba u-350, esiyi-hour kuba u-450. Ngoba phela bafowethu uyibuke kanje into mbukelo wempunga yesintu. Awucabange mangathiwa bonke abantu ngiyababamba nje siyakhuluma nje bona bangihlangabezi ngalutho, kusho ukuthi usuku lonke ngeke ngenze lutho. Uma kuwukuthi awunayo imali kodwa uyafisa sikhulume ngocingo, lokho bafowethu ngizothi angikusho nje kuba nzima kakhulu ngoba abantu bafowethu bavele bakhokhe, kanti umuntu mesefaka imali kuba nzima ukuthi angangangithola. Kodwa ngo-6:30 usuke ukwazi ukuthi ungithole. Uma kuwukuthi awunayo imali asiza abantu abanemali kuphela. Bazokutshela abantu abake bafika emphilandaba ukafika umuntu afika ashiya u-5 rand ngoba kanayo imali. Uzoyithatha aphi imali engenayo ebelidinga usizo? Ngiyacela-ke bafowethu ukuthi siqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu. Nalapha ku-Facebook bafowethu ngilandeleni kuzona zonke inkundla zokuxhumana. Ku-Facebook Impunga Yesintu, Impunga Yesintu. Kukhona ilogo le, yabona ilogo le elaphezulu iyona ekhona lapha kwimpunga yesintu, hayi le page leli elidala. uFacebook wami manje yilo othi Impunga Yesintu, unama followers awu-10,000 kulela page. Ngiyacela ukuthi ningilandele nakhona na TikTok bafowethu Impunga Yesintu, Instagram Impunga Yesintu, Twitter, yonke indawo Impunga Yesintu. Ake sithi ke nje impunga. Hayi wethongo lami
Hey,